Njengoba mina njengobaba wami, ubaba wami wayelithanda iqinene. Mina njengobaba. Nina besilo, nina benkosi, nina bakaMdlokombane, kulo lonke likaMthaniya ngicela ukunibingelela, nibingelelwa yimina umfo kaNkeshenkeshe, umJJ Fetebete. Bafazi bagangile bavulela ikhandlela maqede yenzeka leyo mpahla kulowo muzi. Unkunzi isematholeni, imbongi isemaximbeni, abaningi bashiye endleleni bemile bekhamisile bethukile lenkondlo baxakile. Phela bese ngifikile nezikhali zami sengilolile, sengishiye ipeni iphepha nalolu limi lakwaZulu. uZulu omkhulu ongangezulu, ngingumZulu phaqa futhi ngiyashaqa. Amafindo bekufasiwe ngiyaqaqa. Benzani lapha? Sifuna into esinazo, ingoma nezibongo. Awusuka kwasho umfo wamsezane madoda, awusuka phansi le efilide Friday. Kulo lonke ke likaMthaniya ngicela ukunibingelela futhi ngithi ngiza nezindaba futhi lezo futhi indaba ezimnandi ezehla kamnandi. Uyabona ngapha emdletsheni ngapha mawubheke ngapha ehluhlweni ngapha ematubatuba nangapha kwaHlabisa, into edume ngakho ingezo nendlengwenya amanzi nje. Kodwa wemfowethu abagcini ngokuthi befaka amanzi kuphela, phinde becule kamnandi kuphela. Abona umfo wakuphosa kwenyathi ufika adle agqoke kamnandi, aphile nje kamnandi, abe isibuko samajongo, aphinde futhi abe isibuko nje sawonke umuntu emphakathini mfowethu. Yabona uma uthi uyawubheka umuzi okhandwe igcokama likaMashandu madoda, usuka suka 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 isithabathaba, into oyibukule kude obonayo ukuthi yabona ngifisa ukufika kuloya muzi. Yabona ke laphana ikwamquba ufike emadolweni noma kanjani, yakhile ingane kaMashandu bafowethu. Ufuna simbongele umfo wakuphosa kwenyathi, muhle loya muzi. Yabona lezi ithombe ayikhiphe lapha ku-Instagram eqhelile eyibeke lapha ekudeni, wazwa isondezo kube eyabona kwakhiwe ngempela. Aphinde futhi aphinde apake obhova eduze kwakhona, ngivele ngibona ukuthi ayisuka mfo wakuphosa kwenyathi isibuko ngempela ke manje, isibuko samajongo, isibuko seyintombi, isibuko wonke umuntu ke. Hayi mfo wakuphosa kwenyathi nje aqhubeke futhi enze nje. Yabona umaskandi esikhathini samanje usuzezingeni eliphezulu kakhulu. Ususe yabona abaculi bamaskandi esikhathini samanje sebezohamba ngama-Ferrari, ngoba thina abaculi babethu manje sebahamba ngama-Range Rover, obhova, omacekeceke. Awusuka hayi ake ngithi nje akudlule ngo like no share no subscribe, yiyo leyo ndaba.